Re, kopa metsi le December. Le se sa toilet. Hello? Amanda wanele manje. Ukubaleka. Ekusakusiza ngalutho. Wanele. Ngamadolo. Omizandla emoyeni. Siyazi yonke into. Uyazi uphi we. Uyazi futhi ukuthi ashisa noRichard. Wanele manje. Akusamele kufe umuntu. Uqa amadolo. Phama izandla emoyeni. Don't shoot! Don't shoot! Wait. True colors. Ambulando. Guys, guess what? I'm